Haleluya. Simbingelela kwelihle kwelenkosi uJesu. Haleluya. Akhona amanye amagama besinganibingelela kulo. Haleluya. Ngawo haleluya. Kodwa simbingelela kwelihle kwelenkosi uJesu. Naye kwaze kwakuhle thokoza. Haleluya. Negama lakhona lisho injabulo ukuthokoza. Haleluya. Ngiyakhumbula ukuthi uma ngabe uhamba, haleluya, uya emuntwini noma esangomeni, haleluya, uyohlola. Uma ngabe uyohlola uyofika uphaphathe ushaye izandla uthi thokoza, haleluya. Ekuseni thina siletha uJesu, sizonithokozisa ngoJesu, sizonitshela ngegama elehlula amanye amagama, sizonitshela ngegazi elaphalala esiphambanweni elembuzi nelenkomo lalikhona. Haleluya, kodwa libala namandla okukhulula umuntu. Elamajuba lalikhona, abapristi babeliletha ethempelini, kodwa libala namandla okukhulula umuntu. Nanamuhla iy'mbuzi ziyahlatshwa, nanamuhla iy'nkomo ziyahlatshwa ukukhulula abantu esonweni, ukufuna iy'nhlanhla nokufuna konke, kodwa zinamandla ngoba likhona elinamandla. Yazalelwa emkhombeni ngonyama kaJuda ngoba yayizotshela iy'mbuzi ney'nkomo Ukuthelani igazi, haleluya. Amandla kodwa lakhe litheka over, kodwa lakhe litheka over. Elembuzi nelenkomo lisebenzi, kodwa lakhe linamandla. Ngengane yami, haleluya. Wena uthi uyi-lesbian, haleluya. Wena uthi uyi-gay, haleluya. Isoko sikhona, ulaka lukaNkulunkulu lugciniwe, lugcinele abenzi bonke abakubi. Buya kulawo manyala, ngane yami, wena faka amabhuluku, buya kulawo manyala. UJesu usenomusa, haleluya. Amen.